usathane edayifunayo ukuthi wena ungayindawo empilweni. So he will make sure ukuthi he crushes everything that is good in your life. You must put it in your mind ukuthi devil is your greatest enemy. Nina can understand. Uyazi ukuthi mawubona umuntu ekuloya ekuthakatha ekuzingela ekufuna ukuthi ufe akuyena lowo muntu okuzingelayo, but kungena usathana usebenza ngaye. Inkinga lemambana ayinazi izandla, ayinazi inyawo, ayikwazi ukuhlanganisa ubuthi, ayikwazi ukuhamba iyoloya. Hallelujah. Kumele angene kumuntu usebenze ngomuntu. Hallelujah. Mawuza kuthiwa kubulawa abantu kudutshulwa abantu wo-understanda usathane ubefuna ukubulala abantu, Hallelujah. but inkinga yakhe akanazi izandla yokuthi abambe ithreja yesibhamu Oh Jesus. ayibhekise kumuntu. So bokumele angene kumuntu, Hallelujah. bokumele akhande inkabi ezoba nesibindi to kill a person. Thank you, Jesus. Lalela, uyazi ukuthi uma kuzobulawa wena kuyahlelwa, kucheckwa ama-CV abantu aba-applyayo ukusebenzela usathane, babhekwe bonke kubuka kade ubani oqualifyayo ukuzodestroya lento oyiplanayo yokuphasa umatric bese u-applyela ukuya e-university. Mase kutholakale umuntu oqualifyayo bese yatrainwa usathane angene kwi-academy yakwa-Evie. There is an academy kwa-spiritual realm ebizwa ngokuthi is the academy of Evie, where all demons gathered up. Hallelujah. Jesus. They gather up and they learn every techniques to destroy a person. Uyazi uma destroy umuntu kusuke kufanele kutholakala umuntu ocapable Oh Jesus. yokuthi ahlakase impilo zabantu. Hallelujah. Lalela akuqalanga namhlanje umuntu okuzondayo akavelanga wavuka sekuzonda unesitha akusona sanamhlanje. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Let me tell you something. The battle that you are fighting today, kwahlala ama-demon but akade umuntu. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Lempo ilwayo. That is why we are going to kalula ngoba kwathena umuntu. Your enemy has been trained. Hallelujah. Thank you, Jesus. Your enemy has been trained. Oh Jesus. Yafundiswa ukuthi uma siyadestroy kwamthimkhulu sizongena kanjani egate. Hallelujah. Ngoba kwamthimkhulu kunegede elikhiwa. Oh Jesus. Hallelujah. Oh yeah. In order for you to enter that gate, you need into ebizwa ngopopojana. Newazi upopojana? Come to me. Once again, upopojana ispanya lasemkanje. Noma ngathi usize bani weketako, but upopojana mawufaka yaphuka iketako. Oh Jesus. Kufanele umuntu azozazi ipanela zokudestroya wena. Oh hallelujah. Let me tell you something. Usathane businessing against you. Oh He's Jesus. not playing games. Hallelujah. He's not in games. Hallelujah. Kodwa namhlanje sinempi. Jesus. Sinempi esibheka phansi. Hallelujah. Sinojesu esibheka phansi. Sithi Hallelujah. masishaya silala phansi. Hallelujah. Uzamandla buya. Oh Jesus. Uzithemba libuya. Hallelujah. Uzicabanga ukuthi wena ubuyelwa yithemba. Yeah, Kanti kukhona Jesus. esibheka phansi. Hallelujah. Oh yes, Lord. Awusuke umwenze kanje. Ukubona abantu mawuyongena empini. Lalela. Uma uyongena empini. Udinga umuntu owucoach. Ozolokho go show him. Into enziwa uJesu maphelwa amandla. Uma emva wosala. Into enziwa uJesu masiphelelwa amandla. Uma emva kwethu uthi go show him. Akahle ngeyikwelethu usathane. Athi uJesu go show him. Usubuza ukhoza uNkulunkulu wangithemba kangaka. Kanti uyazi ukuthi akathembi wena. Oh Jesus. Kodwa uthemba into ayifakile kuwena. Hallelujah. Athi mayifika eCalvary athi konke kufezile. Oh Jesus. Hallelujah. Imistake kaSathane
owayenza yile yokuthi avume kufeso Oh, yes, Jesus. ngoba lokhu yakufezwa kona izinto kwenza ukuthi noma masishadeka silala phansi kodwa sivuka Hallelujah. noma siwa asisawi silala Oh, kodwa Jesus. sesiya phansi Hallelujah. sibuye namandla phansi Oh, Jesus. asobhala kahle ngiyamethemba wafe Calvary Oh, Jesus. ngoba wayengayifeli yena Hallelujah. kodwa wayifela thina Yebo, bese Jesus. thu ayizanga amanxeba nangemvimbo yakhe Oh, yes, Lord. yasikuthi angimemeze nje into yokuthi ngemvimbo nje Hey, nkulunkulu. I fear no evil Hallelujah. angisabi lutho if I say I fear no evil angisabi lutho Oh, yes, can somebody Jesus. say I fear nothing can somebody say angisabi lutho Angisabi lutho. angisabi lutho Angisabi lutho. awuthi angisabi lutho Angisabi lutho. I fear no devil I fear no devil. awuthi I fear no devil I fear no devil. kuthi usathana wathi mayifika emhlabeni wabheka abantu Revelation uyofunda ekhaya chapter 12 wabheka abantu wabheka umathenjwa wathi right into kumele ngiqale ngiyishaya umathenjwa ithemba Oh, Jesus. ukuze umathenjwa lahlakelwa yifaith yokuthandaza Hallelujah. mawuza ngathi umthandaza awusavumi mawuthi uyakhothama uyaguqa uza amagama engasaphumi okwazi ushawa usathane Nkosi yami, hallelujah. ubona kuhlaphazeka izinto ekhaya kuhlaphazeka iy'ngane ziyaphuza ziyadakwa zenze yonke into abantu balwa nawe Oh, ulahlekelwa Jesus. imali ulahlekelwa amabhizinisi Hallelujah. ushawa usathane Yebo, Jesu. Hallelujah. the devil is at war Oh, Jesus. the devil is at war Hallelujah. ushawa usathane you are at war Yebo, Jesu. hayi man let me tell you something i-right impilo masingena kuyona kukahle and ukahle masifaka impilo usathane Oh, yes, Jesus. asingeni phela thina sodwa Hallelujah. asifani nayo ngena yedwa Hey, Nkosi yami. ethemba amandla akhe Hallelujah. thina sithemba amandla Oh, yes, Jesus. Yes, Lord. ushamakhala bra ayiwenza iphutha mani ngokhetha umhlaba usathane wenza imistake Oh, Jesus. kwakumele angawukhethi umhlaba kwakumele akhethe unyezi ayongena kwimuni Hallelujah. ngoba la emhlabeni khona thina Yebo, Jesu. tell your neighbor ukuthi khona thina Hallelujah. tell your neighbor ukuthi sathane wenza imistake khona thina la Khona thina lapha. I feel it ngiyawazwa manje I feel Oh, the Jesus. power I feel the power Hallelujah.